U-Uthman ibn Affan, u-Allah ajabule ngaye, wavakashela u-Abdullah bin Mas'ud, u-Allah ajabule ngaye, ngesikhathi egulela ukufa esezoshona, wabuza, ngabe uhlushwa yini? Izono zami, kuphendula u-Abdullah bin Mas'ud, Allah ajabule ngaye. Ingabe kukhona okufunayo? Kubuza u-Uthman, u-Allah ajabule ngaye. Abdullah bin Mas'ud, u-Allah ajabule ngaye, waphendula wathi, ngidinga umusa kamdala. U-Uthman, u-Allah ajabule ngaye, wabe sebuza, ingabe ngakubizela yini udokotela? Kodwa u-Abdullah, u-Allah ajabule ngaye, waphendula wathi, uyena uqobo udokotela ongenze ngagula. U-Uthman, u-Allah ajabule ngaye, wabe senikezela, ingabe ngakuhlelela noma isiphi isipho? Ephendula lokho, u-Abdullah, u-Allah ajabule ngaye, wathi, anginaso isidingo salokho. U-Uthman, u-Allah ajabule ngaye, eqhubekisela phambili wathi, isipho sizoya emadodakazini akho ngemva kokushona kwakho. Kulokhu u-Abdullah, u-Allah ajabule ngaye, wabuza, ingabe usaba umpofu amadodakazi ami na? Ngibayalele ukuthi bafunde isahluko sesehlakalo kwiQuran, isura Waqi'a, njalo ebusuku, ngoba ngezwa isithunywa sikaNkulunkulu sithi, ubumpofu abusoze bahlupha lowo oyofunda isahluko sesahlakalo, isura Waqi'a, njalo ebusuku. Sallallahu alaihi wasallam.